iphuma lengane sihutshwa ngabantu kanti unina waqala ukuyidestroya isengaphakathi ingekaveli. Sanibonani balaleli, egama udokotela Mohatsela eThekwini eMayville ensimbini indawo. Udokotela Mohatsela lo okakhulukazi namhlanje nginiphathele le ndaba engithanda ukuthi nizoke nithokozele ngoba ekuhambeni kweminyaka nekuhambeni kwesikhathi kube khona inkinga phakathi kwabantu. Umzekelo nakuma kuthiwa unefu elimnyama noma ithunzi elimnyama akungawo wonke amathunzi asuswa ngeenkukhu. Kukhona izinto akungawo wonke futhi amathunzi asuswa ngemithi. La ukuthola ukuthi unenkinga ukuthi uthi mawuhleli nabantu uthi makufika wena nabantu bahambe. Uthi mawuthi uyafika emsebenzini ukuthi uxoshiwe. Ngaphandle kwesizathu uthi mawuthi ungena mhlawumbe emotweni ngathi uthi uyahlala uthi mawuthi uhleli kukhona imoto zakuqala ke lezi ezayibhekana izihlalo. Athonisela kabuhlungu ke leyo nto ngoba khona ngaphesheya kukhona ngala uthi mawuqala uthi uyahlala ubhekane nabantu naye ubheke ngakwena vela suka athi ungibukani. Kodwa manje uyaphoqa ukuthi ibuka ngaphesheya ngoba manje vele kuyaphoqa indlela osubuhlezi ngayo nje kuyaphoqa ukuthi ibuka ngaphesheya na kuyaphoqa ukuthi akabuye kodwa ke asephuma nawe athi ungibukani. Lento ufuna ungayithathi kancane akumele ukuthi mawubuke umuntu asebuelwa nawe sukuma uyozwa nawe ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe omunye kule ndaba le masikhuluma ngethunzi elimnyama ibhadi ishwa makhulunywa ngalezo zinto kukhulunywa ngento engemnandi esibikwehlela lento kuthiwa yishwa. Right, omunye uthola ukuthi unebhadi kanti ibhadi lakhe alikhozwanga izinto eziningi noba bubuthakathi obusuka kubantu emaceleni. Uthola ukuthi lo muntu lo waphuma nalento esiswini sikama wakhe. Uma ephuma nalento eyishwa esiswini sikama wakhe kungenxa kama wakhe. Mangithi mina kungenxa kama wakhe kanjani mhlawumbe uzozibuza omunye uthi kanjani omama beingane noba omama abasalayo uthi wakuxabana nobaba wengane abesethi angcono ukuthi lengane mina angiyizalanga bengangcono ukuthi angimithelanga noba ngiyikhulelanga lengane yakho kanti ngaleso sikhathi kungalesikhathi eyibulala ingane yakhe yena ngaphakathi esiswini sakhe. Uma seyizala lengane siyiphuma lengane iphuma lengane sihutshwa ngabantu kanti unina waqala ukuyidestroya isengaphakathi ingekaveli abantu bayibone. So uma seyivela abantu bayibone bayihushiswa yini na bayihushiswa ngenxa yamazwi a strong aphuma emzalini wakhe. Ukuphuma kwamazwi a strong agqilaza ingane kumzali kuyakhona ukuthi ngelinye ilanga ihambe ingane ilimali. Ilinyazwa yini ukuthi wena wathi akungangcono ukuthi awuyizalanga wayiqalekisa manje mayiphila lengane ayisazazi ukuthi iphilelani. So izinto ezikanjalo yize ziyezidinga abaprofeti ukuthi umprofeti uyena ozokutshela ukuthi kuze kube nje empilweni yakho kwenzakalani noba uma wakho wenzani. Kukhona isikhathi makhulunywa ngethunzi elimnyama akukhulunywa ngento ezincane ukhulunywa ngento ediliza izinto ozakha kanzima. Uthi uyazama kuyaphixika uthi uyazama kwenzeka yonke into. Abantu abaningi baze bathatha intambo bayilimaze abanye bathatha upoison bayidlise. Isizathu salokho kunzima kabi vele ukuzama into engazameki. Ufuna isikole awusitholi uthola ukuthi futhi iningi lento yethunzi elimnyama nobishwa elike likuvelele. Uthola ukuthi wena uthi ikhaya lakho awulazi ubiza isibongo esirongi uzoba namabhadi vele lapho.
So into ebalulekile kunazo zonke izinto udinga umprofeti ozofika kuhlukanisele ukuthi ukuze kube nje kule mpilo yakho engabe udinga ukugezwa kanje kususa ithunzi elimnyama noba udinga ukuthi uyise emfuleni noba udinga umuthi noba udinga lo mthandazo ngoba phela umthandazo ungumgogodlo wayo yonke into ngoba nathi ukuze sithole konke esibe sizosiza ngakwabantu siqale emthandazweni sizocela ngoba isiphiwe sibe sisiphiwe akusona isethu sisube sisinike uNkulunkulu uNkulunkulu wavumelana nabakithi so into ebalekile ukuthi hlala uthobekile ngaso sonke isikhathi uma kufika umuntu edinga usizo mina angimsiza umuntu ngeexperience yokuthi uma uneqhuqhuva ngiyazi ukuthi usuzothatha unukani uqume ngawo no into ebalekile ake sifuna icause yeqhuqhuva ukuthi iyini inkinga that is why ngithi mina le ndaba yokususwa kwethunzi elimnyama ukususwa kwethunzi elimnyama ukususa into eyinkinga kuwena usukwazi ukuzophila kahle and mase ugeziwe noma sekususiwe lelo thunzi kumele futhi ubuye kubhekwe futhi ukuthi iyona yipi futhi esinye step esilandelayo efanga ukuthi ulandele ngaso wenze kuyingozi ke ekuthenini uthi mawuzala uphume nento kuma wakho kabi futhi eyenziwe uyena kungcono makuthiwa zingcono izinto eziphuma emaceleni kubathakathi ziyalapheka kalula kodwa yabona isiqalekiso ophume naso kuma wakho iyona into enzima kakhulu because yena uthi wakudina ngubaba wakho azodestroya wena ukakazi lutho ungaphakathi kuyena so mase uphuma nalo lolaka lolo mawuphuma nalo lolaka lolo selidinga ukugezwa kuwena selifana nento elithunzi elimnyama kuwena so ukugezwa kwayo yonke leyo nto kuyenza uma ungageziwe kuyenza ukuthi ube namabhadi kuyenza ukuthi ushawe abantu kuyenza ukuthi ulahlekele iyo yonke into nayo kanti bese kudingakala ukuthi athi uma wakho akwenzele inhlambuluko uma wakho athi mntanami ngenxa ngangingaxabana nobaba wakho kaze ngadecide ukuthi mina ngaze ngakhuluma magazwi anzima ngathi mina engangcono ukuthi sanga ngumithe mntanami ngiyaxolisa ngiyakugeza nginako engikugeza ngako lawo mandla esube enawo umzali wakho so eyona nto ebalekile yiyo leyo kususeni amathunzi amnyama noba amashwa akadalwa okufa kwabantu bakini kuphela ayadalwa nokungezwa kabazali nokungazenzi izinto ebekumele ukuthi bazenze kuwena kube sekwehla amashwa noba ibhadi phakathi kwakho iyo ke lento ke sibonga kakhulu ke balaleli uba nizwe konke lokhu ebekade sichaza njengamanje udokotela Mohatsela utholakala eMayville enzimbeni inamba yocingo 078 182 4648 ngikhona ke napha ku TikTok yabona uTikTok siya TikTok yabona yonke into ihamba kahle uTikTok uFacebook ngikhona kuFacebook angimningi kakhulu ke kuFacebook yabo ngikhona kona mothi nje Mohatsela uzobona ke vele ukuthi hayi ngikhona kodwa kuTikTok ilapho ke yabona ke usoze ubone ubona abazalwane nawe ubone yonke into ubone ukuthi emanzini kungenwa kanjani uyozobona nawe uzobona lapho nawe uyofisa mhlawumbe kodwa ngizwani namagwala inamba yocingo nje 078 182 4648 ya WhatsApp leyo namba ngokukhulu ukuzithoba ke ngiyabonga.